kodwa ngikhaliso ukuthi la esibhedlela ngimgcine nje iviki sengifuna 97,000 wokuphefumula. Sengiphile iminyaka engaphezu kwe-65. uNkulunkulu ngingamniki lutho engiphefumulisa mahhala. Kodwa ngeviki mina ningcine la esibhedlela ngikhokhisa imali engaka for ukuphefumula. So ngayibona lento ukuthi ayibo ukuphefumula mangabhoda kubalulekile. Ungacabanga ukuthi nje hayi into yasesikoleni i-inhalation exhalation kanti hayibo lento aye kukhona isikhathi la ingezenzekele khona. So every day mangivuka ngifaka inkosi ngiyabonga ukuthi ngavuka kwavukeka. Yazi wazalwane umama lo osamukele uthi siwumzimba. Man strike adunya ukuthi ahambe ngishame ehlazi ukuthi abone ukufuna ukuyaphi ngekhaya. Ngishinqondi ngacabanga ukuthi ayibo bengithe namhlanje ngiyemsebenzini uma inyawo ziteleka ngeke sahambeka. So nasebandleni bazalwane you know even ngihleli phansi ngiyazi hayi ngisho amen bazalwane omphambili uyamkhuthaza. Abanye abantu abakwazi ukushumayela kodwa uyagwaliswa mangabe eshinto nimvumele. Njengoba lo mama siwumzimba siyadingana. Bangashumayeza abantu abathulile kuba kukhulu ukushumayela. Kodwa abantu mabe responda uyeza ukhona la ngakhona. So ungacabanga ukuthi esontweni awubalekanga ngisho ukuvuma nje makushumayela uyamkhuthaza lo mini sisemzimbeni. Ngizofundisa bazalwane kafishane leli usisirato bazalwane ngithinte kulento. Asifundeni uNumeri u13. Mama ngizofundela ukufundela uverse 30 kuphela. Libongwe